Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Homecoming. So guys, this episode starts off with uDlamini. She is Iphoyisa, the colleague of uSifiso. So she's speaking with uNomusa. Remember the previous episode, uNomusa phela threw her child, guys, in the toilet because she doesn't want or she didn't want the child. So uDlamini is speaking to uNomusa. uNomusa useselini, uDlamini ume ngaphandle. Shina kumthatha wakho uhlobo luni lesilwane. Uthatha ingane that you just gave birth to. Ithumbu lamathumbu akho uhambe uyoyibeka endaweni enjeya. uNomusa that time kazi uyakhala. uDlamini goes on to say, kahle uyisiphoqi wabantu besifazane, hayi shame uyisilwane nxa. And she just walks off nje kanjalo. uNomusa's left there crying, guys, and then kuqhamuka uSifiso. uSifiso then says, Sisi, angazi noma uzokhathalela lento engizokutshela yona njengamanje, ingane yakho isaphila. uNomusa then says, isaphila, zingingane zami zona. uSifiso then says, zisaphila, khuleka. uNomusa then says, bengazi ukuthi ngenze njani, ngazama ukuthola usizo, ngazama ukuthi ngisikhiphe isisu, kodwa mengifika etholampilo umatron khathazile wavele wangijikisa. uSifiso then says, yehlisa umoya sisi, ngiyacela ungabe sakhala manje, ngiyakuthembisa ngizokusiza ukuthi udlule kulento lena. ugeli ke she's like, ingane yami iphi yona, ngingayibona nini, ngiyakucela. uSifiso then says, uzoyibona ingane yakho kodwa hayi manje. ugela akhala, she's like, ngizoyibona nini. uSifiso then says, yehlisa umoya, uzoyibona ingane yakho. And the scene just ends like that. Next scene, we see uShobane. He is coming out American like. He enters the kitchen la umatron uhlezi khona, and she's drinking a cup of tea ekuseni. umatron then says, ubekwa yini lana? Bengithi mina uhambile usePitori, noma ke mhlambe have you decided to completely quit umsebenzi wakho omuhle kanje? uShobane, you can see, is a bit annoyed. He then says, ngikubuzile ma, when he was here ukuthi ubani lo wayana? umatron then says, how? ukhuluma ngani manje? Have uzithanda nje ingane kwani? uShobane then says, uDr Mkhize ma, ngizwile inkulumo yenu izolo ma, ngizwile futhi zonke izinto ozikhulume kuyena. umatron then says, pho manje? uShobane then says, ebengekho esibhedlela ngalela langa ma, but you covered his tracks. wenza isiqiniseko ukuthi bonke abantu baflathela uZethu. ukwenzelani lokho? umatron then says, awungiyeke ngaleli gugu lakho uZethu. uZethu wophule imithetho, bokufanele ukuthi i-department yenze okuthile. Simple. uShobane then says, nanto-ke i-department ma, njalo wena ma, meyiminwe ikhombe wena. You always point at the department. I'm fed up ngalento yakho ma, of always blaming the department. Akusiyona i-department eyenze lento ma, nguwe. umatron then says, yeyi wena, lalela lana, bheka ukuthi ukuphi lana, ubheke futhi ukuthi ukhuluma nabani. When you open your mouth, you sound like le ntombazana ingathi uyinyoni. uthi tswi mawukhuluma la, yile ntombazana ekwenza ukuthi ungidelele. awuphume endabeni zala emakhayeni man. And then the scene just ends like that. Guys, umatron is not even apologetic of the fact that her son found out akanandaba. Shuthi ijwayele lento because she thinks ukuthi she's the boss. I get. Next scene at police station, we see uSifiso, guys. He is carrying the baby kaNomusa. He went to go and fetch ingane from uZethu, and he told uZethu ukuthi yazini, I'm going to give uNokuzana uNomusa a chance to take care of her child, because vele unezinye ingane, what's going to happen to the other children? So we see uSifiso, he is bringing the child to uNomusa eselling. So when uNomusa sees uSifiso approaching nengane, she's like, ingane yami, she wants to hold the baby. uSifiso then says, yima, unesiqiniseko salokho? uNomusa then says, yebo. uSifiso then says, mengikunika le ngane, angeke ubasayihlukumeza futhi? sheshe ukhuluma uphendule. uNomusa then says, angeke ngizoyinakekela le ngane, ngiyakuthembisa bhuti, ngizokwenza okulungile kule ngane, ngifunga ngamadlozi, ngizoyinakekela le ngane, ngiyakuthembisa. And then he gives her the baby, guys. She takes the baby and then she looks at the baby. She's like, sawubona ngane yami, yeah,
Nkosi yami, and then the scene just ends like that, guys. Waze wanumusa uSifiso, guys. Yo. Anyway, next scene we see uMashabalala. She is sitting ngaphandle reading her Bible while uZethu is hanging the washing. So when uZethu's done hanging the washing, she heads back into the house. So as she's heading back into the house, uMashabalala then says, Ntombi Zethu. uZethu then says, Ma, uMashabalala then says, anuhlale lana kancane, sikhulume ngani yami. uZethu then says, okay, Ma. She sits down. She's like, singakhuluma. uMashabalala then says, Mntanami, ngiyaxolisa. Ngibe bukhali kakhulu kuwena namhlanje ekuseni. Angizenzi mntanami. I'm just under a lot of pressure to keep this family together despite everything that's going on. uZethu then says, ngiyakwazi lokho ma. uMashabalala then says, sengiyabona mntanami ukuthi bengiwethesa umthwalo omngakanani. Ngifuna ukuthi uthwale nomndeni wedwa. Ungathi wena awusiyona ingane yala ekhaya. uZethu then says, Ma, ivelaphi yonke lento oyikhulumayo. uMashabalala then says, bengithandaza mntanami. Emoyeni wami uvele kwafika that I've been handling the situation all wrong. Ngiyaxolisa Masupha. uZethu gets up and she hugs her mother and the scene just ends like that. Next scene we see uZethu uzwa ingathi kunemoto le phambili egate. As she's approaching to go check ukuthi what's going on, she sees ukuthi uShobane he's getting out of the car. So she just says, oh, and she turns right back. uShobane hurries and is like, Zethu kancane. Ngiyacela cala ukhuluma nawe. uZethu continues walking. uShobane then says, ngizwe inkulumo kamama nodokotela ebusuku uMkhize. Ebefikile laphayana ekhaya. uZethu stops because obviously uShobane has caught her attention. She walks back to the gate. uZethu then says, mawuthe ekhaya, ushe ekhaya kini kwama wakho. uShobane then says, yebo, ekhaya kithi kwama wami. uMkhize ebengekho esibhedlela ngalela langa lesigameko. He was in town doing izinto zakhe. Uma-ke, she knew all of this. They cooked up a plan to conspire to get you into trouble. uZethu is so shocked, you guys. uZethu then says, Shobane, ngiyabonga kakhulu. This means a lot to me. uShobane then says, kubonga mina Dali. I'm glad ukuthi I could help you. Wena-ke, urighty. ukhona engakusiza ngakho. uZethu then says, no. And she runs back into the house. She's like, thank you, ne? And then the scene just ends like that. Next scene, we see the same Zethu. She is kwaShwadi's tavern to go and see umnganakhe. Belangena, she's like, mngani. Ulokhuzana uMangoba, she turns back. She's like, yeah. uZethu's rushing to her. She's like, yini? uZethu's like, mngani. Ubuqinisile ngomatron nalo dokotela uMkhize. uMangoba then says, usho ukuthini? Mbalaje, ungibambelelana asambe siyohlala phansi Zethu. They do so. uZethu then says, mngani, uyakhumbula lela langa lesi-section? uMangoba then says, yeah. uZethu then says, uMkhize akazange aze afike esibhedlela ngalona suku. Wafike ekuseni. Mngani, uyabona ukuthi umatron benomkhize bazama ukungisabotaja. uMamkhize then says, yima-ke, how do you know all of this? uZethu then says, ngitshele uShobane uthe mina umqondile uma wakhe, and she confessed. Shuthi kahle uhle kwamina laphayana. My suspension is a joke to them. uMangobo then says, hayi-ke kwenziwani mokunje? uZethu then says, angazi. Yabona la, angazi ngempela. Ngoba ngapha iqiniso ngiyalazi futhi ngilimele. Ngapha I feel like my hands are tied. Ngidumile la emphakathini and not in a good way. Suspension yami ngalana emsebenzini akunamuntu ozongikholwa after all of this. uMangobo then says, how kodwa, I think you should gather enough evidence. Ubuthathe ubuse-department ka-health. Asifonela amaphoyisa. Yibona abangasitshela ukuthi kumele senze njani mokunje. uZethu smiles and she's like, uSifiso. uMangobo then says, we, hayi-ke. Hayi ngazile. uZethu then says, wazi ukuthini? uMangobo then says, khona into ofuna ungitshela yona Zethu. uZethu then says, hayi bo. Eyini mhlampe? uMangobo gives uZethu the look. She goes on to say, singaze ngizwe ngomphakathi amahemhem. Ngizwile phela ukuthi wena noSifiso nifuna ukwenza ingane. uZethu ababaza. She's like, hayi bo, angizwanga. uMangobo then says, buka izidlathi zakho ukuthi ubovu kangakanani. At the mention of this,
uZethu then says, hayibo, kanjani? Oh, ngoba mina ngijabulela le ndaba yami ukuthi izinto zami zingalunga. uMaNgcobo then says, oh, hi ke, ambolingisi izinto zakho ke dade. And then the scene ends like that, but you can see man, uZethu is smiling to herself. uZethu got a big crush on uSifiso. Anyway, next scene le clinic, guys, we can see one nurse. She is scolding uRaselo Munyusisi. The nurse's name is Uphindile. She then says, "Wayekela namaphilisi wakho." Omunye nurse afakaze. She's like, "Udefaultelani ngempela." Uphindile then says, "Wayekela namaphilisi ugeli ke wakhona." She's even afraid to answer because amanesi ayamgenelela. The other nurse then says ukuthi, "And bese qala nokukhuluphala. Usubona nesinqanyana kuyena, mina ngazi ngempela." Uphindile then says, "Awenzeli thina la sisi, futhi suka lana, hayi man." As she's saying that, another lady angene, and she walks up to these two nurses. She's like, "Where's sisi? Ngeke uze ukhonwe, njengoba ngilana. Ngisuka le kwandengezi." Uphindile then says, "How? Kahleni bo. Awekho yini ama-clinic kwandengezi nkosi yami?" The lady then says, "Akhona sisi, yikuthi cha sisi laphayana, yo kuyabheda. Yazi no-sister bakhona babhlaza." Then Uphindile then says, "Hayibo, nathi sibhlaza." Usisi then says, "Yazi into engilethe lana. Uthiwa lana, you have a very good doctor, but uDoctor bani bambe? Dr. Zethu." Yo guys, when the two nurses hear that, Uphindile then says, hey wena ahlebeze akhuze no sisi. No sisi then says, "Manje bengithe mhlambe." As she's speaking like that, uMatron walks in. Shuthu uMatron heard uDr. Zethu waphuma, guys. uMatron then says, yey sisi, uZethu Hlongwane akayena udokotela, futhi akasebenzi lana, akakaze asebenze lana, and she will never work here. Usisi then says, "Ushikuthini ukuthi akayena udokotela? Kanjani manje? Cause mina ngambona esiza omunye usisi who was pregnant." uMatron then says, "Shuthi amandlebe wakhe akasebenzi ne? Uzele lokho la eclinic. Yisona sizathu esikulethe la kule clinic. Uphazamisa bonke labantu ngale nonsense yakho." Uphindile then says, sorry, Matron." She goes over to uMatron. uMatron ahlebeze. And she's like, "Hey, wena Phindile, lo sisi, she must stop speaking izinto ezingekho. She's disturbing us la emsebenzini." Uphindile then says, "Hey, nami, Matron, sengixikeke kabi futhi." uMatron then says, "But ke, let's start umsebenzi wethu for the day." Uphindile then says, "Yebo." uMatron then says, "Omama abakhuluphele ngizoqala ngani bese ngigcine ngalaba abanye." Hayibo, she looks at some other girl. She's like, "Hayibo, are my eyes deceiving me? Wentombazane yawaHadebe eWoodford, uwena lo?" Ahleko uMatron. She's like, "Hayi, abafana basebenzile. Zibheke, ngiyakhumbula ngilwa nawe, ngihlangana nawe edrobheni, uhamba nomfana, wahleba waze wajikisa umlenze. Ngikuncenga ukuthi joyina amantombi uhlolwe nawe. Shuthi abafana uyabathanda he? Fanele ubuke isisu sakho sigcwele amathambo. Ukumitha omncane kanje? Ihlazo nxa. Hayi ke, abangilandele laba engibabizile. Uphindile then says, "Bambani uline, bambani uline. Nifuna ukuthi sinitshele yonke into le." And then the scene ends like that. Imagine, guys, uMatron embarrassing intombazane phambi kwabantu, speaking indaba zentombazane in front of everyone. Yo, hayi shame akabahlonipha abantu. Last scene, guys, we see uZethu, guys. She goes all the way to the police station, guys. When uSifiso sees ukuthi uZethu uyangena, he gets up quickly, blushing. Ingathi uZethu is coming to see him personally. uZethu then says, "Hey, you know what? Ngidinga usizo lwakho. I found out boyfriend yami uShobana ungitshelile ukuthi well, my ex-boyfriend ungitshelile ukuthi uMatron beno-Dr. Mkhize, they've been planning all of this. Manje angazi ukuthi ngenze njani, angazi ukuthi ngizowutshela kanjani ubufakazi." uSifiso then says, "Hayi, wenze kahle weza la mina. Ngizokulekelela mina Zethu. Give me a few days. I will work my ways to make sure ukuthi I get the evidence and help you." You can see the way he was speaking was almost as if he is comforting a lover who came azokhalela kuyena. Guys, the way they're blushing at one another at that point,
Anyway, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys on the next one.